ngesikhashana nje izulu laguqumala ngathi ungatshela mathela ukuthi isikhashana nje isikhashana nje ngimthatha down yena uzongibeka high yena ngimthatha down yena uzongibeka high isikhashana nje isikhashana nje isikhashana nje Jesus izulu laguqumala ngamafu nangomoya bathandekayo nangomoya kunezinto esohlangana nazo kulenyanga uzwe ngathi uthi uyafa noma uzwe ngathi uyaphuma kodwa uma ubheke kuye angeke ushift Jesus kunesimo uthathabelako Jesu ufike ekuseni akathi Jesu ufike ekuseni wazile bekusekuseni Jesus kuye ekuseni ngoba bekusebusuku izulu laguqumala ngamafu nangomoya lana lenza njani bathandekayo lana imvula enkulu wahamba wakhwela inqola waya eJezreeli Hallelujah. Verse 44 ngathi ngowesikhombisa yathi bheka ukhuphuka ifu elwandle ukhuphuka umtshele wayesethi khuphuka umtshele uwahamba Okay lapha alivuli kahle isifundela lesiswati verse 44 kuloko kwesikhombisa inceku yabuya yabika yathi ngibone lifu lelincane lelingangesandla semuntu Jesus ukhulubalo liphuma elwandle hayi baba bathandekayo okay ngibone ilifu elincane liphuma kubathandekayo ngibone ilifu elincane elingangesandla liphuphuka kubathandekayo awuyizame bephezulu ngathi awuyizame verse 44 kulokhu wesikhombisa ngenkathi sakabuyela kusinda kubathandekayo wesikhombisa qhubeka lenqaku yabuya yabika yathi bathandekayo yathi ngibone lifu ibathandekayo ngizobemezela namhlanje kunento ekhona encane kusewesandla kodwa ivela kuyibathandekayo nabe kade ngibheke khona okushona kusikhona into ekhona noma ngabe incane kodwa kukhona lithi babheke kunowesifazane lithi babheke kunowesifazane wayeseseyile kudla okuncane wathi kule nceku lokudla enako lokho kunelemini engane yami ukuthi sife yase nceku yathala kimi noma kukuncane kodwa nezala noma kunjani noma kukuncane kodwa nezala kimi lithi bebe wasinakaqeda ngoba enough amnanda ukuthi kuncane kanjani amnanda ukuthi khona kuncane kanjani kodwa ngayo kanti ngizophakama isifo naso sincane silevela kodwa ngaso yaphakamisa enkulu
ubone kanjani singala uNkulunkulu lento nayo inamandla amakhulu. My God. Awushaye phansi 2020 sifikile. Ngiphakamilifu. Ngiphakamile. Wena phakame. Ngicela mina. Ngicela nawe. Jesus. Awushaye phansi. Bayeka bakhulu. Jesus isithatha sokhuluma. Masela sophusha mani vele. Mama vela siki suka. Mina baphusha mawudiya. Mama yekele vele. Baba khona dasa. Onideza. Jesus. Sizokhuluma ngani? Takababa sizokhuluma ngani? Sizokhuluma ngani vele? Nasingakhuluma sizokhuluma ngani? Ngoba generation seyabhona. No